Senze baba singalahlwa sesishadile imishado yethu emihle size sincome wawumuhle lomshado kaZandile Jesus wawumangalisa kanti ezulwini awulotshiwe Jesus ulotshwe kubantu emhlabeni sisize baba ngoba impi yesitha iphambanisa izinto zakho ukuze silahlwe kanye naso lungisa baba imishado elimeleyo baba abanye sebangenwa nayizifo ngenxa baba yokuhlukumezeka emshadweni angena kuwo uNkulunkulu ongcwele abanye bane stress abanye abasekho emhlabeni nxa baba yemshado usathana ayiphambanisile moya ongcwele kaThixo ziveze emishadweni nalaba abasazongena emshadweni ngiyabakhulekela Jesu ababambe okwakho bangabambi okwengqondo yabo bangabambi okulethwa amadimoni bangabanjwa nawukuhala behalela imishado uNkulunkulu ongcwele ngiyakhuleka ihlukene imishado sekuze kwangenelela kubazalwane ukuthi imishado ihlukane lokho ongakufuni ezwini okhulume ngakho uNkulunkulu ongcwele awukufuni ukwehlukana phakathi kwabashadileyo ngoba behlukene kungekho fileyo uyahlobonga loyo shada nomunye ephila umkakhe noma iphila indoda yakhe awukumisanga baba wakumisa kanjalo ngenelela ke baba ongcwele kuleyo mshado eshabalalayo uNkulunkulu wethu ophilayo ngenelela nakulabo onhliziyo zabo zibuhlungu ngoba umshado uhlanganiswa nguwe baba ongcwele iwena umnikazi womshado uNkulunkulu wethu ongcwele sisize kulesi sikhathi sisize baba singabi nawo amehlo okuzikhethela sibe namehlo kamoya nokulalela wena uNkulunkulu ongcwele ngakho baba lemshado uyakhile abantwana bakho ibiyele uyivikele umelane nemimoya engcolile operate imishado yabazalwane uNkulunkulu ongcwele ungavuma umoya wesitha uzo operate imishado yabantwana bakho moya kaNkulunkulu ophilayo izwa nokuzwa lo mkhuleko ube yimpendulo ngoba kunempi emelene nokulunga kwakho impi yasemkhathini edestroya izinto ozehlisela kubantwana bakho baba yilwe leyo mpi asikwazi ukuzilwela yona kodwa sizobikela wena ngoba impi ihlasela ihleli emkhathini i-operator konke okhona emhlabeni moya ongcwele ungavumi silahleke ungavumi siduke silahleke sisuke kuwe theba bezwini lakho uma umoya wesitha ukuhlasela noma ukuzingela ungayishiyi indawo yakho senze njalo baba singayishiyi indawo yakho siyayishiya baba ngemicabango siyayishiya ngemidlinzo nangokukhuluma kodwa usho njalo ezwini lakho moya wesitho uma Ukuhlasela indawo yakho ungayishiyi. Senze sime baba endaweni yokukholwa. Melana namaqhinga esitha nobuqili bonke besitha. Jesus. Ngiyayibopha yonke imimoya Yes, Lord. ehlasela emzini yabazalwane Ngegama ngegama likaJesu. Jesus. Ngibopha lonke uhlobo Ngegama lika lwamasosha kaSathane, Ngegama lika amadimona operatayo. Yes, Jesus. Ngisho kubefundisi kuyahlukanwa Ngegama lika ngenxa yesitha. Yes. Baba bese behluke sengababuyisela. Yes. uNkulunkulu ongcwele, khuluma enhlizweni zabo, Yes, Jesus. xosha isitha phambi kwabo, Ngegama lika babuyisana sebelimele. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyakholwa, Yes. ngiyakwethemba, akukho ukwehluleka kuwe. Nebasha bethu bangangena emshadweni ngokwentando yabo. Yes. Enza njalo Jehova, Ngegama. ngoba bayathanda ungena emshadweni kufanele, Yes, Jesus. kodwa benze bazane nawe kuqala, Hallelujah. bakhuleke kuwe, Jesus. babuze kuwe, ubembulele. uNkulunkulu ongcwele, bangathathi noma ikuphi, ngoba isitha sinobuqili, siyazenza ingilosi yokukhanya, uthathe kanti akuseyikho. Jesus. Baba ongcwele, ngiyabakhulekela umhlaba wonke, kuyavungazela, imishado iyahlephuka, ilandi ibuyise moya ingcwele leyo babemiswe nguwe, naleyo ke baba bathi mese bephenduka besindiswa, abantwana bakho bazohlanganiselwa kuwe Jesus. emshadweni. Bakhumbule babo, bafihle ume nabo egameni likaJesu. Baba, ngiyakholwa, Jesus. ngiyakholwa baba, ngiyakholwa ukuthi uzwile umkhuleko okhulekwa kule ndawo. Ngiyakuncenga, ngiyakuncengisisa, izwa baba, izwa, lalela, lalela, lalela baba, lalela nokulalela, uzwe baba lomkhuleko okhulekwa kule ndawo. Singa mighty, we are mighty Somalia. Ngenelela, ngenelela Jesu, nginika wena indawo. Ngenelela Jesu Master, ngenelela, ngenelela kule mishado baba. Nampa abantwana bakho, umhlanga nomkakhe, ngiyazi isikhathi abadlule kusona, ngiyazi indlela abahlaselwe ngayo. Namhlanje kuzothuliswa leyo mimoya eyayi-operate phakathi kwabemzini wabo. Isitha sithi siyaqeda, kwasho ukuthi ukhona unecebo ngabo. Ima nabo Jesu, baze balifeze icebo lakho obabizele kulo, babiyele ngeyakhe inkazimulo, eyakhe inamandla, iyaphila. Simakade sezulu, sibonga lo muso owenzile phambi kwabo. Hey Nkosi, siyabonga isibindi nethemba bebelibekile kuwe. Uzungasuki baba kubo, nabo bangasuki kuwe, moya kaNkuluNkulu, ukuze kuvikeleke umshado wabo. Bophezela inhliziyo yakho kubona nenhliziyo yabo uzibophezele kweyakho, ukuze bangahlukaniswa muntu nawe, ngoba uba ubophezele yakho kubona neyabo wababophezela kweyakho. Jesus. Enza lo musa baba, ukuze bangahlukaniswa umuntu kulokho kuyicebo lakho limisile. Hallelujah. Ngavumi nabo, ngavumi nabo, ngiyayiyala lempi, Master Lighter Makhasamaya, ngiyayiyala impi yabomnyama. Jesus. Rashika, ngiyayiyala ngegama likaJesu, ayehluleke empilweni zabo bonke abantwana abahlaselekile. Hallelujah. Ngiyabonga Jesu. Jesus. Konke kuyenzeka ngawe, lithi izwi lakho lapha yana uNkulunkulu ongcwele kuLuka 1 verse 37, akukho lutho olungenzeke kuwe. Jesus. Kuwe kwenzeka konke. Enza-ke dwala laphakade. Vela unguThixo Jesus. kule mishado in Jesus name. Amen.